Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyidala. uNkulunkulu akakulonde ukubusisa wherever you are, whatever you do. Engathi ke konke ngihamba kahle. Zonke inhlelo zakho zempumelelo ziphumelele. Uphile udlondlobale. Mina igama ngupastor ngichannel iNewflick. Njengenjwayelo siletha amaphupho la nsuku zonke. Siyacela ukuthi ungayilike le video le ungasubscribe kule channel ungasubscribe. Siyacela ukuthi uwavakashele namanye amavideo maningi amavideo. Qinisekisa ukuthi ke mawufuna ukungifonela engoba usulicingile iphupho alikho kwi channel. Angikuthandi ukuphinda into eyodwa. Mina ungangifonela only if and when le phupho onalo alikho la kule channel. 2 ungangifonela uma kungukuthi iphupho lakho lide linama details amaningi. Qinisekisa futhi ukuthi ungifonela njengoba ungumlandeli wale channel, hayi ngoba ubona inamba. Angikuthandi ukukhuluma nomuntu ongasiyo umlandeli wale channel futhi ongayimisela umlandeli wale channel, because noma ukukhuluma naye umuntu ongasiyo umlandeli wale channel uyamuzwa. Mawusabadelela futhi uyamuzwa ukuthi bane attitude, yabo. So please phone ngoba ungumlandeli wale channel. Mawungumlandeli wale channel futhi angeke uze WhatsApp. Uyongifonela strictly futhi ngeke ungifonele la WhatsApp. Uyoqinisekisa ukuthi uyabingelela, uyazethula igama sixoxeke, yayibona. Nice. So namhlanje sibheka la udaba olukakwazi kwakhe Dlomo 4278 etukwazi kwakhe Dlomo. Oya uthi sanibona lonke, ngicela ukubuza kuchazana uphupho omkhulu wakho nengane yakhe kade bashona ethi umkhulu umshiyelani ngabuya ngayomlanda bese ke wajabula. Yena anti yena ubethulile. Okay, but ubengalwe bese funa yenzeni ngoba phela umkhulu uyajabula. So but asikhulumele la ngomufi ukuthi uthi umshiyelani noma ke uzibona uyamlanda. Iphupho leli lingavela kabili. Lingavela kubantu kade sande kwenza umsebenzi wokubuyisa abadala noma ke ngokwesintu. Asilibhanga ngokwesintu iphupho nganza kwethu. Leli phupho leli akusiye lama Christian. There is nothing Christian here. Elesintu. Lingavela ukuthi mhlawumbe sande kwenza umsebenzi wokubuyisa idalwa bese umbone lo muntu ethi umshilani bese uyamlanda. Usho ukuthi nami uzohamba naye. Usho lento isho ukuthi bese lo umsebenzi ube impumelelo noma hayi kufanele nibalandeke, yabona, ngokwesintu. So number 1 asithi thina uma uphupha umufi kusingathi nje uPaul ngelubi uma ethi umshilani lusho ukuthi kungenzeka umufi akalandiwe futhi kumele alandwe angeniswe mhlawumbe ngaphakathi kwekhaya ngaphakathi kwegceke. 2 uma uphupha umufi kuPaul ngelubi uma ethi umshilani lungabe lusho ukuthi umufi usazula ngaphandle futhi kumele abuyiswe, yabona. 3 uma uphupha umufi uPaul olungelubi uma umlanda ngoba lusho ukuthi mhlawumbe vele akalandiwe futhi kudingeka landwe. Asiphethe ngokuthi number 4 futhi uma uphupha umufi uPaul ngelubi uma umlanda olusho ukuthi kungenzeka ulandiwe ubuyisiwe ngempumelelo uma kungukuthi kade nenze umsebenzi wokumbuyisa vele, yabona. Shuthi ngenzeka uma ubona umlanda kanti kade vele nenzile umsebenzi wokumlanda nokulanda idalo. Ushuthi ube impumelelo lo msebenzi noma lolo hlelo lokulanda idalo lube impumelelo, luphumelele luhambe kahle idalo lube zingenile. Uma ukuthi uyibona umlanda naku usuhamba naye, hayi ushuthi zingenile, yabo. Sikhuluma ngokwesintu ngaza kwethu leli phupho elesintu. So ngiyaqhakeka uma kungaba khona umuntu othi manje amaphupho iphupho malingele isintu vele sizolichaza ngokwesintu. Uma linako ukuthi lingakhuluma nje ngempilo in general alifithinta isintu nakho nesingalichaza lo ndlela leyo, yabona. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu.